ekuqaleni bekade ngumuntu osebenzisa insangu ugwayi okuhlaza, so ngayithatha ngayifaka insangweni just ukutesta nje ukuthi bezwana abafowethu laba amaphara yini engake ezibenze bebe nje, yabo. Hayi kodwa sanibonani babukeli, kubo bonke ababukeli ababukela na i-channel yethu uMkhanyakude TV, ngiyanibingelela nonke mphakathi wase South Africa ngisho njalo. Igama lami nguNtuthuko ngwakazungu Bhengu, amazing ngwakazungu Bhengu. Ngiyangazi guys, ngena ngibona kwamanye ama video esiwenzile khona la kuMkhanyakude, uNtuthuko nje wakazungu ngiyamazi. Obekade ekhala before uma wahlala emgwaqeni bhema ama drugs lapha, impilo yami nje ikahle isingathi nje ikabi, yabo, ibheda. Kodwa ke ngiyajabula nje senibuyile emphakathini ngomunye umuntu manje, nani ngicathi niyangibona ngendlela engiyiyona nangendlela kade ngiyiyona, ngicathi niyawubona nanomehluko omkhulu. Kodwa ke lokho ke phela ke angeke ngize ngisho ukuthi ngithi ngiyachoma ngakho noma ngithi ngiyayitshela ngakho, phela impilo kahlahla after all ingeyami, so angeke ngize ngisho nje ukuthi cha ngiyayitshela ngalokho, cha vele kahlahla umuntu usefaka uphila impilo enormal kanje ngamanje njengoba sengiyiphila nje. So guys, njengoba kade ngishilo ke kwi-episode yokuqala, sazoba mningi kakhulu umsebenzi sazowenza, sazongibona nje. So ngiyacela guys ukuthi ni subscribe, ni ringe lapha ibheli, yabo, so that kuzokwazi ukuthi phela nathi phela, yabo, sifinyelele kuyo yonke indawo ngani bafethu, yabo, izandla ziyagezana guys, yabo nje. Kodwa ke ngithi ake ngisho nje ukuqala kwami nje njengoba ngiphila le mpilo kade ngiyiphila nje kusukela 2020 kuqala i-lockdown kwaze kwashaya uMay 23 ka 2024, igap leyo nesikhathi eside kakhulu impilo yami ibambezelekile ngama drugs, yabo. Indaba yesidakamizwa ngayiqala ngiwaphethe ngiwadayisa emaningi nje uqala i-lockdown. Lapho ngaleso sikhathi kade ngilahlekelwe umsebenzi kade ngiyi-security before 2019, so ngitheme ngikhwitha ke engabona impilo ikabheda kuhlangana, sengenza noma ngabe yini ke lapho kwafika khona ke yona ke lento leyiwunga ama drugs. Ngangiphathela abantu, angeke ngiphathe igama lamuntu ke. So ekwaphatheni kwami ke I was supposed to sell, kodwa I ended up using them, yabo. Leti kala kancane akekho nje umuntu wangifakayo kuyona, futhi ake ngize ngisho umuntu engamkhomba ngithi lo wangi-introduce kuyiwunga, ngize ngikwazi ukuthi ngibe nje ngibe le nto engaba yona sengathi ngibhenge omunye umuntu. Ayikho lonto, akekho umuntu ongathatha ubuntu athi uyomenza izinto wena ungathanda. Into nento yenzayo uzenzela wena njengoba kade ngisho nasekuqaleni. So ingakho ngize ngisho ngithi ngayifaka nje mina ngoba phela yayikhona, and i-capital yayo, i-marketing yayo kahle yayihamba nje slowly, yayibheda, abengamaningi amaphara emakhaya emabhokweni. Kodwa ke manje sesiyawabona adominator, okuyinto engafunakala emphakathini, ama drugs awalungile. Kodwa ke nami ke fanele ngidayisela abantu, ngiyayithatha into ngiyayintshontsha. Ekuqaleni bekade ngumuntu osebenzisa insangu ugwayi okuhlaza, so ngayithatha ngayifaka insangweni just ukutesta nje ukuthi bezwana abafowethu laba amaphara yini engake ezibenze bebe nje, yabo. Hayi kodwa experience vele mina ngitshethi ngihlaliphile ngaso sikhathi, ngakwazi uyi-English lento kuzoyibhema nje for experience. Kodwa ke futhi ngayithola nangakusasa futhi sengirepeata the very same thing le kade ngiyenza ngayizona. Ngiyayithatha ngiyantshontsha ngiyifaka insangweni, okuyinto ke leyo eyenza ukuthi umuntu azacwile kakhulu edakamizweni. Ngayithola sengisemgwaqeni, sekufake ngiphande phela manje sengisicila sayo, yabo. So la 2020, 2021, 2022 sesophela unyaka 2022 ngashintsha iposition ngaThekwini, ngaba umdala lapha. Hayi nakhona hayi ngumuntu osebenzisa ama drugs phela, awukwazi ukuhlala nabantu nje
aba right ngoba phela wena uphila impilo engekho right. Uphila impilo engekho right kusho ukuthi uphila impilo engekho normal. Awukwazi ukuhlala nabantu abanormal, fanele uhlale nabantu abanjengawe. Yabo. Manje ke hayi. Angitholi ngiqhubeka ngiphila leyo mpilo leyo. Yabo. So guys, ngicela ukusho nje ukuthi uma umuntu usemusha, usemncane. Mhlawumbe nje at the age of mhlawumbe 12 kuya ku 20. Ngicela nje ukuthi nje uyicabangele ngawe nangekusasa lakho. Isikhathi esiningi igenge angathi kuyaphansi hayi. Angazi noma ayiboni yini ukuthi selishonile. Isikhathi asikho. Impilo ifishane, impilo iyodwa. Khona abantu abacwila kulezi zinto zezidakamizwa bengabuyi. Yabo. So mina ngibona ngithole nje i-second chance empilweni. And ngiyafisa. Angazi ukuthi ngenza kanjani ngoba ngiyabona ukuthi hayi kusafanele ngisebenze kanzima ukuze ngi-earn i-trust kubona noma ukuze ngigain i-trust kubona abantu. Ngiyabona ukuthi cha kusafanele ngiyiprove ukuthi cha sengihlukene nesono, sengihlukene noshidi. Yabo. Manje kodwa ke phela nje bangisho ukuthi umuntu awuphilela abantu, iphilela wena. Nje engakusho nje ukuthi umuntu omutsha semncane kubalekile nje ukuthi icabangele. Cabangele wena nekusasa lakho nabantu bakini. Ngoba nje usuke ubhema ama drugs futhi. Usuke uyi-low class wempilo noma ngeke ngithi nje usuke sekuphelile ngawe. Usuke ufana nomuntu ofile ehamba kodwa. Ngoba phela njengoba ngisho nje into iphilelayo uphilela yona. Yabo. Ayikho enye into nje yenzayo esile ngelokhuzana. Unyeke futhi okwenza ukuthi ugcine usuyithola usucwile kakhulu kulento yama drugs ezidakamizwa nje. Leyampilo leya yokuphara yokuhlala emgwaqeni. Nakho ukuthi sidudane. Yabo. Khona umunye umuntu ozo experience kuqala, ngayisho lento nakuqala. Abheme kuqala ama drugs. Ethi mesemxaka bese edinga nomunye umuntu ongasalekelele mhlawumbe ongasabe musha. Afike naye introduce kuyona ingale. Yabo. Egcineni umuntu useya realize ukuthi ayingeke engathi kuyaphela nje ngami. Yabo. Ngoba phela vele ngeke uzibheme ungathi bese ngabe kusavela kuzovela. Nonke nihamba ngomgudo owodwa, athi nizalo mama oyedwa nobaba oyedwa. Yabo niphila nje ngendlela efanayo. Bese kuhluka ukuthi umuntu uyiphatha kanjani ukuze akwazi abe safe. Kodwa futhi angirecommend ukuthi ngithi ukuze akwazi abe safe ayiphathe kanjani. Ngoba ikungakusinto okubhenya. Yabo. Kodwa ke njengoba ngisho ukuthi kumuntu it's a pity nje ukuthi nje khona abantu abasaqhubeka basaqala noma abangena kulona lento bebebona ukuthi kuyaphela ngomuntu usuke ephema ama drugs. Awupheli nje kuphela nasemoyeni, uphela nasemzimbeni. Wona awapheli nje. Yabo. Phela wena. So kuyenzeka ukuthi isikhathi uthola ukuthi umuntu uzoyithola sefakele umngani wakhe. Ngoba phela indaba iqala khona la ensangweni. Ifakwe khona. Lokho beke bethi cocktail. Insango efakwe iwunga. Yabo. Amphemisa umuntu. Umuntu sezozwa le yanto angafanele ayizwe. Na kusasa futhi uzoyifuna. Yabo. Bese yamtshela hayi ugupto special. Qala lapho nje indaba. Kodwa kuzothi umxaka bese yamtshena. Hayi phela mina nawe sibheme iwunga usuya roaster. Khona nje uphethe ngimaziyo nje wangena kanjalo nje. Uhlezi ezisho wakhona khona la koginyindo kodwa ke ngeke ngimemethe. Yabo. Naye wangena kanjalo naye. Namhlanje uxakekile naye. Inkinga ke abantu abafuna ukuthatha ama decisions. Inqondo zathathwa. Impilo yakho le iyodwa. Yabo. Angeke uzuzithola enye impilo. So nje nami ngibona nje ngiwumuntu onqobile kakhulu. Kodwa kufanele futhi nginqobe. Angisaphileli mina ngedwa. Ngizele. Yabo. Kodwa ke angeke ngize ngikhuluma kakhulu ngalokho. Engikhuluma ngakho lokho kwami nezidakamizwa. Bafethu. Ngiyacela. Kukho konke la ngasekufikelele khona le channel. Konke umuntu osemusha. Ikakhulukazi u12 years. Kuyaphezulu kuya 2021. Yabo. Leso stage esi dangerous kakhulu umuntu. Yabo. Umuntu nje useke phaphalaze engena amawala into engaso sikhathi leso. Manje
kubalekile ngikhulume nabo kakhulu ngidonse bona ngendlebe yabo ama drugs awalungile ungakwenza okwenzayo ingabe yayiphuzela mhlawumbe nakho futhi angikurecommend ngoba phela egcineni yonke lento isangama drugs kodwa hayi ama drugs anje ngokunga ayaqeda impilo yakho yabo sisebancane azame ukukhanda impilo zethu ziqine zibe right yabo ngiyabonga guys kusentuthuko lo wakaZulu mina lo